Sinomagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje, abazali bami, zitho it's about uMusa Mseleku. So guys, abantu, they are complaining that uMusa Mseleku uyabandlulula. We know that uMusa Mseleku unike abafana bakhe iy'moto, which is uLwandle noMpumelelo, ama-Mercedes Benz, guys, and i-first born kaMusa Mseleku uSne. So a lot of people, they are saying Musa Mseleku uyabandlulula. They feel as if noSne deserved a car. And guys, nami, to be honest, bengingayinaki up until ngiyibona ku-social media. It is true. Nami I feel as if uMusa Mseleku, he is wrong ukuthi anike uMpumelelo noLwandle imoto, anganiki uSne. Guys, ama-reasons wami mina nawo. USne has two kids nobaba oyi-one. UMpumelelo has two kids. UMpumelelo has three kids. Like, kubo bonke labantwana bakhe, angikaze ngeva kuthiwa khona one-degree. Abonge nje ngiva kuthiwa use-university. Angikaze ngeva kuthiwa khona one-degree. If mhlambe bengathengele uMpumelelo imoto, sithi hayi, mhlawumbe ubonge ukuthi ufundile, bokuzobe esinye isitori, understand? So akekho umntwana engathi udeserve imoto, like uhlukile kulaba abayi-three abadala. I'm talking about uSne, uLwandle noMpumelelo. Akekho ngaphandle koLwandle ukuthi akanayingane, akana next. And uMpumelelo naye, it's not like ukuthi he's doing something e-right, because uney'ngane eziyi-three nabomama abayi-two, and both of them ama-girlfriend. Nangu sekathi ufuna isithembu and he wants to get married to i-virgin. So it seems, it shows that uMpumelelo ayikho into yakhe ayenzayo nje enengqondo phakathi, to be honest. UMpumelelo was given i-chance ukuthi abe u-DJ. If you remember, siyibuyele emuva, there was a time uMpumelelo kuthiwa nangu uba u-DJ, and it's like it seemed like uMusa Mseleku didn't like the career or what, but kuphelele, guys, kuphelele. So to me, nami ngifeel as if uMpumelelo noSne banokufana nyana, bayenza amaphutha afanayo. So why uMpumelelo noLwandle bathola imoto and noSne angatholi imoto? Yini le especial ngabo le uSne anganayo? Let us be honest. Yini le? USne uyenza ama-mistake ayenza abantwana amantombazane, uMpumelelo yenza ama-mistake ayenza abantwana abafana. So yini le eyenza ukuthi azitshele ukuthi uMpumelelo deserve i-Mercedes Benz, then uSne doesn't deserve anything, even ne-Kia Picanto, guys, or mhlambe ezinye iy'moto abo-Etios, these small cars? USne akanayo kwaleyo, but-ke uMpumelelo was given i-Mercedes Benz. Guys, let us be honest. UMusa Mseleku, but-ke le nto ingibuyisela, there's a time, there's a i-YouTube channel ebhale Mnini and Siblings, and lapho I remember umntana kaMangwabe athi uMusa into ayinakekelayo abafana, the only thing anendaba naye abantwana babafana, and akanandaba nabantwana bamantombazane. That means lo mntwana bekakhuluma iqiniso. And I even said this thing, you could see ukuthi iyamhetha lo mntwana. It shows ukuthi uMusa Mseleku abantwana bamantombazane akababeki indawo, and le nto ayiphushayo is totally wrong, guys, because at the end of the day bonke abantwana bakhe, angithi bonke abantwana bakhe, and la bantwana ebakhe, and siyazi ukuthi i-gender yomntwana ilele kubaba. Or should we go back esikoleni senze life sciences? We know that if uNkulunkulu yena amupha abantombazane, asinkinga komunye umuntu, but inkinga yakhe. So why athethe abantwana bakhe ngendlela ehlukile? I mean, like, ngabe uvele wathengela bonke labantwana iy'moto ey'fanayo ngale ndlela. Uye musi ophusha uSne ukuthi ayenze whatever ayenzayo. That means uSne, these things azenzayo, uzenza because she's seeking attention, ngoba akanakwa musi, akanakwa, yabo. This thing, guys, I always say, uma unganama wakho, it will be difficult ukuthi abantu bakuthathe serious sometimes. Not ukuthi yenza kuwo wonke umuntu, because if uSne naye wayenomamakhe, mhlawumbe umamakhe was one of the wives, ngabe sekayayilwa le mpi ukuthi iphi yakaSne imoto, because we know that uMpilo uMakhumalo uzomthengela imoto. And nje judging from the previous episode where uMpilo, you could see bamfundisa ukudrive, uMpilo uzoyithola imoto, believe me. U-Abonge uzoyithola imoto. UMacele uzoyenza sure ukuthi Abonge uyayithola imoto. YakaSne imoto iphi? Iphi imoto kaSne? Because uSne noMpumelelo bayafana. Angithi uSne bamondlela ingane le yentombazane yokuqala, noMpumelelo bamondlela ingane, kuyafana. Nempumelelo ney'ngane eziyi-three, uMpumelelo sebamhlawulele kayi-two. Umpumelelo akasebenzi, mama ngikhishile, uMpumelelo akasebenzi, uMpumelelo akunala asebenza khona. So why uMpumelelo deserve Mercedes, uSne anga-deserve Mercedes just because umfana? So yena ukhulisa abantwana bakhe ngegender. Yena abantwana bakhe ubaphusha ngendaba yegender. That means nomnini will get, uzothola izinto ey'phezulu kundlula laba abanye abo owami, laba abanye abantwana. Hhayi, uMusa Mseleku, nami I do believe ukuthi he was totally wrong. And maybe sometimes ke umuntu unokuyenza into wrong angayi-notice ukuthi wrong. Maybe uzothi makabona what people are saying on social media, alungise ke, bazali bami zethu. But this shows ukuthi uMusa Mseleku akamnaki uSne, and a lot of things uSne azenzayo uzenza just because she is seeking attention. But bazali bami zinto, do comment down below your thoughts and please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.